kuzona zonke izizwe eziwuqhubayo eSouth Africa. Kuye kubonakala intokozo enkulu uma mhla abantwana sebebuyile. Ku-celebrate ngey'hlobo zonke zoku-celebrate ngoba abantwana ivamisa njengemizi abawonina, yibona abanikazi bey'ngane noma zingakhulile noma zikhulile, zikhulisiwe zingakhulisiwe, kusuke kungewona ingxaki kaningi kodwa kusuke kuyingxaki yamadoda endaweni akhile, okuchaza ukuthi-ke nobaba walelo khaya nongaba ngayizathu zini ukuthi-ke ukhona noma ukhona engekho noma akekho, kodwa ingane eyamadoda uma kuyesilisa, ingane yamadoda aleyo ndawo. Kuleli-ke lakithi sikhuluma lana ngomsebenzi olokwaqala ngesikhathi sonyaka ka-1510 uqalwa inkosi uMkgatla, iqalwa inkosi uTabana okuyiyona yazala lesi sizwe namhlanje sisibiza ngokuthi samaHluke, lokuyisizwe eselamane esendeni ngokwesende nesizwe sabaPedi lesi sijwayele ukuthi singaphaya ePolokwane. Naso lesi sakithi-ke njengoba mina noma ngakhela endaweni yaseNquthu KwaZulu-Natal namhlanje, kodwa kuseyindawo le yake yaba yingxenye ye-Orange Free State yangaleso sikhathi, sekhona upresident wakhona. Yingakho-ke masiko le ndawo sisaqhuba leli siko, isiko elingenziwa ngoba nakho isiko, kodwa isiko eseliphenduke kwaba yisiko ngoba kuwubuhlakani obuthize obabekade buboniwe ngaleso sikhathi inkosi uTabana ukuthi bayadinga abantu besilisa ukuthi basokeke. Ukusoka akukona lokhu okuthiwa kwenziwa laphana esibhedlela, kugcina kuyingxenye lokhu okwenziwa esibhedlela yokusoka, kodwa ukusoka kuney'nto eziningi ney'nhlaka eziningi ngaphakathi eziqhubekayo ebuntwaneni. Iningi labantwana nje uma ngenza umzekelo alibazi ubusuku futhi alibuthandi njengawo wonke omunye umuntu, ngoba zibheka nje emakhoneni ukuthi kungase kuvele abantu bangikhuthuze, kungase kuvele abantu bangishaye, kanti inkulu indaba isebusuku la khona kusuke sekuhambele khona uNkulunkulu ehlela usuku olulandelayo, njengoba ehlelile ukuthi abantu abalali yini le yenziwa uNkulunkulu ebusuku. Leli siko-ke likwenza ukuthi uqhamukele kulezo ndima ngobuhlakani ofundiseka ngabo, futhi ububona benzeka, futhi ububona buqhubeka nsuku zonke ubusuku nobusuku. Kanjalo kuzokushaya intathakusa, nentathakusa akukona nje kuphela ukuthi iy'nkukhu isuke y'khala sezisho ukuthi sebusika. Ikhona lento ekhulunywa yiy'nkukhu esuke isivela ngesikhathi sentathakusa. Yiko-ke nakho konke okunye kungahambisa kuze kufike ngisho nokufundisa ukudlala induku.